Ezihamba phambili indaba namuhla unyelwe inyoni esandleni owesifazane. Lusayindida olwasemjondolo kanti kukhuzwa abazali ngesuka muva. Nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe khulu kamzimba womntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Ulethabo uTsonopho owesifazane osemusha othola ithuba eliyingqayizivele lokuqeqeshela ukushayela amabhanoyi uthi kubalekela ubuhulumeni aqinisekise ukuthi unikeza abantu abanolwazi kanye namava ukuba basingathi inhlelo ehloso ukuhlomisa intsha ngamakhono ukuzama unciphisa inani labantu abangasebenzi. uTsonopho usho kanjena ngesikhathi kumnyango wezemisebenzi nokuqasha kuleli wethula uhlelo lokusiza ukudala amathuba omsebenzi nokuqeqesha intsha ngamakhono eThekwini. Kwethulwe ngokusemthethweni uhlelo lokuqeqesha amakhono angandile entsheni evela kuzo zonke izifunda esifundazweni iKwaZulu-Natal. Nakuba lolu hlelo belethulwa namuhla selunesikhathi eliqalile njengoba ke selikwazi ukukhiqiza kubalwa phakathi nowesifazane oshayela izindiza. Lona ke wesifazane osemusha uthe kuyajabulisa ukubona ke kusungulwa izinhlelo okuhloswe ngazo ukufukula intsha nesigcina ke ifadabala ngenxa ke yokusingathwa abantu abangenalo ulwazi olwanele. I think it's very important that even before you start a program, you get somebody who's an expert in the industry. It doesn't help to give someone money that doesn't understand the industry. So it's very important that you get someone who's an expert in the industry, someone who understands the industry, and someone who understands the politics of the industry as well. I'll make an example. John Sargood, who's the head of Foods Aviation Academy, is an expert when it comes to the aviation industry. He's a DFE, he's an instructor, and he's been around the game, so he understands it. So any program that they start with somebody who is an expert will succeed because they understand the ins and outs. They understand the challenges that you'll face while you're in there. So they're able to make a plan even before the program starts as to if we meet this challenge, how do we overcome that certain challenge? So I think money falls into the wrong hands if people don't understand what the money is supposed to do. Lolu hlelo selihlomlise intsha ebalula ngaphezulu kuka-19,000 kanti ke mithathi siyonke imkhakha abathola uqeqesho kubalwa ke i-food handlers, ezolimo nokufuya kanye ke nabaqeqeshelwa ezobuchwepheshe phecelezi i-fiber optic technicians. Njengamanje lolu hlelo selikwaze ukuvulela amathuba omsebenzi intsha engu-14,000 esiqashwe ngabomnyango wezemfundo esifundazweni kanti ke abangu-5,000 bona umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uyibophezele ukubanika ithuba. It's different from the previous training where people will just train after 6 months and leave those youngsters without anything. Here, they train them, they link them to jobs, work with the different companies. They also help them in self-employment, in the cooperatives and so on. We do research. We go to the area because we want to know why there's an unemployment in that area. Once we discover that, we then go and zoom into the area, the industrial area, looking at what businesses are in the area so that we identify the right training. We train them on mixed farming. It's either crops or animal. But during the training, what happens is that we then register them as cooperatives. Out of 5,000 learners who were there, we have registered 500 cooperatives. They have guaranteed markets. Njengoba iNingizimu Afrika inesibalo esikhula ngamandla sabantu abangasebenzi, iningi eliyela lahlekelwa imisebenzi ngenxa yokhuvethe, u70% wabahlomelwe kulolu hlelo yilabo ke abalahlekelwa imisebenzi nasebethembele emalini ye-UIF. Kuqhuquzela ke intsha ukuba ingahlali igoqa izandla kepha isungumele lawo mathuba azoyithuthukisa. Iningi labantu abasha, they don't know much about agriculture. So with the program, they get educated and they have more knowledge and skills within the short period of time that they are given. Another thing is they get to be educated and know what okay, mutshala lokhu ngaleli season kuzokhula kanje nakanje nakanje, because mostly abantu abaningi abazi lutho ngeagriculture bahleli nje. With the program that I'm in, sivulelwa ama co-ops by ufuze, register ufuze, and then with that being said, ama co-ops singakwazi ukuyisebenza, and then that's where we can employ
abanye abantu kwi-community laba bangasebenzi abanganalutho. Not only was I unemployed ngihlala ekhaya, sengiyakwazi manje ukuthi ngibeke ukudla etafuleni. I am able to provide for myself and my family. Not only have they afforded me that skill and bakwazi ukuthi bangifundise ukuthi yini engayenza ukuze ngikwazi ukuthi ngisize mina ngisize nomunye umuntu onenkinga efana neyami. So yeah, njengamanje I am a certified therapist. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Luyindidi udaba labahlali basemjondolo yakwaJika Joe eMgungundlovu maphakathi neKwaZulu Natal njengoba bevele beshisa amathaya emgwaqeni ukuphazamiseka ukuhamba kwemoto edolobheni yize kukhona amasosha aqaphile. Amalungu omphakathi akhona athi angeke alugobe uphonde engakachazela ukuthi azokuyithola nini izindlu zawo zemxhaso njengoba ithenjisiwe. Lamalungu atsheleke ithimba lezindaba ukuthi azoqhubeka nokuphazamisa ukusebenza kwedolobha kuzoba imeya uMasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola kanjalo nongqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uJomo Sibiya babachazela ke umhlahlandlela ngodaba lwabo. Sebekhathele izithembiso abahlali basemjondolo kwaJika Joe njengoba lingapheli isonto bengashisanga amathayi bavale imigwaqo eMgungundlovu bethi befuna imixhaso yabo. Sidinga ukukhelwa izindlu zethu sesikhathele nguMasipala sesikhathele ngamasotsha basifakele namasotsha sidinga imixhaso sidinga ama-flat endaweni yethu. Omunye umhlali uthe bazibuza ukuthi bayokhokhela kuphi imixhaso yabo ngoba bakawutholi ngisho nomhlaba. Manje umbuzo wethu ukuthi ke nje basatshela ngo2014 ukuthi kokulunga konke kanye ama-flat nama-RDP ama-flat asephelile kanti ama-RDP alunga nini? Because ukuthula indaba ama-RDP ayikhulunywa ndawo. Yonke indawo la kuthiwa sokwakhelwa khona abantu bangakhona baza basifuna. So it means ke thina shothi asinayo indawo sokwakhelwa kuyona. Laba bahlali bathe sebekhathele nabo ukubhikisha bafuna ukuthatha udaba labo balise kwabaphezulu uma ubuholi besifundazwe bubashaya indiva. Siyafuna kuphumela iqiniso lamaflat kwenzakalani ngoba asesididekile nje thina. Into siyicelako nje manje sicela ukuthi manje ngoba sesathatha sesinyathelo manje nangabe uyehluleko MSC kufika kuthina sesiyakuprofit sesiyakunanga sesiyakunational sesikhatheke ukuthi solwa njalo siphe kuvala nemgwaco singaphenduleki baphike kubaleka manje sesicela ke manje ukuthi manje ke uMSC afike semnika sicela kumnika insuku ezisikhombisa nje kuphela afika azosi-addressa kwenzakalani. Kanti kulindeleke ukuba laba bahlali bahlangane nongqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uJomo Sibiya. Ezindabeni ze-1KZN TV kubiku Ayanda Dube kwaJika Joe eMgungundlovu. Kunxusa abazali ukuba ke bafake izicelo zokufunda kwabantwana ke ezikoleni kusenesikhathi ukugwema ukuzithola sebesenkingeni uma ngabe kuqala unyaka. Lokhu kuza ngemuva ukuthi kunabazali abangasifaki izicelo ngoba bethi bangabendawo ngakho ke banelungelo lokufaka abantwana babo noma yinini bese begcina sebedala umsindo ezikoleni uma ngabe bengasathathwa beqale kube khona babasolayo. Umnyango wezemfundo kwaZulu Natal ugqugquzela ukuthi abazali baphuma umkhankaso kusuka manje kuba bafake ke ezikoleni ezahlukene izicelo zabo kanti umnyango uxwayisa ngokuthi ke kuyazilekelela ke izikole ukuhlelela unyaka olandelayo kusenesikhathi ngoba ke isuke zisazi ke isibalo sabafundi. Ukugcwala kwezikole zikahulumeni sekuyafana nakulezo ezizimele zisendaweni zisemadolobheni kanti ke lokhu kufakazelwe isehlo esehlele umndeni wakwaDuma owatshelwa ukuthi isikole samabanga aphezulu endaweni abayakhele sesigcwele. Kwaphoqeleka ukuthi lo mndeni uhambe uyofunela umntwana wabo isikole kwenye indawo ekude nasekhaya. Umntwana obefunda eMpumelelo e-primary school kwathi sekufanele aye e-high school wamhambisa e-high school yakhona futhi eMpumelelo eMvuzo high school wase semamisile khona okokuqala bamnikeza iform bathi akabuye neform aligcwalise mesembuyisela khona esikoleni uthe mase seligcwalisile iform mesembuyisela khona esikoleni bafike bathi isikhala sekho bamjikisa khona kwathi wasekho isikhala wantanta esifuna isikole kungangokuthi umntwana uze wagcina engasakwazi akwazi wagcina ugcine wacishe engabisafunda umntwana kodwa uze wamtholela isikole esikoleni sasembali esikude nala ehlala khona. Umnyango wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal usuvule ngokusemthethweni uhlelo lokubhalisela abantwana ezikoleni ngonyaka ozayo ukuze kuzogomeka izingqinamba esifuze lezi.
Ngonyaka odlule bekuunyaka onzima kakhulu u2021 mawuqala mangabe nabhekisisa kahle nabona ukuthi izikole sizivule ngoFebruary ngenxa yeCovid-19 wave eyenza umonakalo omkhulu. Ama admissions ke nawo ababukhuni ngoba nokuhamba kwabantu nokumuva kwabantu besuka kwenye indawo beya kwenye indawo konke lokho kwenza izinto zababukhuni. Saqala ukuthola abantwana asebeshonelwe abazali, saqala ukuthola abantwana abafikayo endaweni ezintsha la bezokhuliswa khona abanye abantu. Kwabanzima kakhulu. Umthembu uthi ke kuyababambezela nabo njengomnyango ukungazi ukuthi banabafundi abangaki. Uku-apply lithi kwabazali kubanga ukuthi uma singazi ukuthi ingane applyile noma ezofunda ngonyaka ozayo zingaki, asikwazi ukuyilungiselela kakhulukazi lezi ezisebenzisa i-learner transport. Asikwazi ukuyilungiselela ukuthi sikwazi ukuthi kube khona i-transport eyanele yokuzisa esikoleni. Asikwazi ukuthi sidinga ama-exercise book amangaki esizobanika wona, sidinga incwadi ezingaki esizoyinika bona. Asazi ukuthi bangaki othisha bazoshoda ekuzodinga ukuthi banezezelwe. Okusho ukuthi ngamanye amazwi uma singabaza abantwana abazoza esikoleni ngo2023 kuse u2022 asikwazi ukuhlela kahle. Kanti umthembu bekhuluma esikoleni samabanga aphezulu eAlexandra High eMgungundlovu lapho bebevula khona lolu hlelo ngokusemthethweni. Ezindabeni ze1KZN TV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asiphinde sinamukele zona indaba ze1KZN TV. Umvalelandlini okulwisana nokusabalala kwezigcwane leCOVID uphazamise kakhulu umkhankaso nohlelo lomnyango wezempilo wokulwa ke nokubhebhetheka kwezigcwane lesandulela ngculaza. Sibeke nengxoxo ekhethekile nalo obhekele izifo ezithathelanayo ngaphansi kwalo mnyango wezempilo kwisifunda ke King Cetshwayo uCaba Mtshali ukubheka nje kabanzi umthelelo omvalelandlini empini yokulwa nezigcwane lesandulela ngculaza. Magalela hasikwamukele sikubingelele kwa1KZN TV. Siyakubingelela methu lo hlelo. Sibingelele nabalaleli ababukele emakhaya. Ngifuna ukubheka lana kubantu abaningi bebengakwazi ukumuva bebengazi kuye endaweni ezahlukahlukene ngesikhathi sayi lockdown nesikhathi sa umvalelandlini. Ngifuna ukubheka mhlambe lana ukuthi ngabe uhlelo lokuhlolela izigcwane esandulela ngculaza lihambe kanjani noma liphazamiseka kangakanani ngenxa yomvalelandlini eTheningizimu Afrika namazwe amaningi nje athi ayithola ebhekene nawo kule minyaka emibili edlule. Siphazamiseke kakhulu cebekhulu. Ukuphazamiseka kwethu kuwaqala ngaye uMarch la eqala umongameli ememezela ukuthi kunalesi sifo alivalwe izwe. Saphazamiseka kakhulu abantu ebebeza emakliniki noma ekhungweni zezempilo ubuthola ukuthi sehlile kakhulu isibalo. Thina sijwayele ukuthi mabeza abantu mhlasimpe bebeko 26,000 lokho esikubiza ngePHC head count, i-primary health care head count. Uma ke sebehlile kanjalo abantu obviously nokuhlolela kwegciwane kuyehla ngenxa ukuthi uma abantu umthamo omncane ozemakliniki kusho ukuthi asizukwazi ukutesta abantu noma sihlolela abantu abaningi ngalendlela besijwayele kubahlolela ngayo eminyakeni yo2019 besikwazi ukuthi sithola abantu abaningi masingakusho nje ngama% ukwehla kwakhona kwehle ngo28% kuze kube namanje futhi asika recover kahle ngoba sisayithola sisatesta less ngo10%. So akalungi kahle asikabatholi kahle abantu because akusho ukuthi makukhona iCovid-19 kusho ukuthi igciwane sekuphelile ngalo sisadinga vele ukuthi sibathole sikuze sizobafaka kwimishanguzo. Ngiyabheka nje la njengoba sakhuluma ngakho ukuhlolelo negciwane lesandulela ngculaza kuhamba umuntu kuze kufikela kumele aqala athathe khona imishanguzo yakhe. Ngibheka ke kulesi sikhathi lesi sawumvalelandlini ngabe khona kuhambe kanjani sibalo sibe ngakanani mhlawumbe bebekwazi ukuthi beze ezikhungweni ngaphambili bezothatha imishanguzo yakhe. Saphazamiseka ngalendlela le emangalisayo ngoba inhloso yethu kakhulu kwakukuthi abavikeleke abantu kulesi sifo. Sazama ngayo yonke indlela ukuthi ke uma kungukuthi bayavikeleka abantu kufanele ukuthi sibavimbe bengakafiki kwanabo bayazivimba ngoba akekho engasesabi lesi sifo. Even ama healthcare workers nawo ayesesaba isifo. So
savele saphazamiseka kakhulu ngoba abantu base bengasezi nase clinic nesasinama appointment nabo ukuthi abafike phela bezothatha amaphilisi akasekho zayo kokunye hayi ngoba bengathanda ukuza niyakhumbula ukuthi kwavalwa ngisho i-transport angithi so uma kuvalwa i-transport abantu bazogibelana beze ema clinic so saphazamiseka ngaleyo ndlela asikwazi kuze kube manje futhi ayikalungi kahle iking cetshwayo ikakhulukazi ekuthenini babuye kahle bonke abantu ngoba uzokhumbula umsakazi ukuthi thina la sisifunda esakhelwe nayi ikole zemfundo ephakeme like universities namanye ama institutions ehigher learning so uma kungukuthi labo bantwana laba abafunda lapho kuthiwa ningabe niseze esikoleni angathi akasekho face to face so uma bengasezi esikoleni kusho ukuthi vele asisakwazi ukubabona basakwazi ukuthatha amaphilisi abo sekufanele ukuthi bahambe bayohlala ekhaya bafunde ngecomputer asizukwazi ukuthi sibathole ngaleyo ndlela. Ngibheka lesi simo lesi isimo lesi saqhamuka vele wonke umuntu engalindele sikwafana nokuthi nje sehlelwa nje into eqhamukela nje esikhaleni ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe nina ninjenga umnyango kakhulukazi kuphiko lolo obuya kulona olibhekelele izifo ezithathelanayo mhlambe nani ilungiselele ngokwanele nina ukuthi nibhekana nje nesimo esifana naso lesi sithe sangena sabuya kusona. Sasebenza nje ngokujwayelekile sasingakulindela akekho kahle kahle esilindele lesi sifo sasithatha nje ngamawala naso lesi sifo ngoba iCovid-19 cause sasebenza ngokujwayelekile ama mobile clinic ephuma elapha yakhona ema clinic kusetshenzwa mase kuthiwa nasi isifo asikakulungeli kahle size salunga kahle sesibonile ukuthi sikhona lesi sifo sihleli sase siyaqala ngosizo lwama partners esisebenza nawo eshowe imbongolwane sasizwa kakhulu uMSF ukuthi athathe leyo mithi ebekufanele ngabantu bazoyilanda eclinic bahanjiselwe yona emakhaya esikubiza ngokuthi ihome delivery ukuze imithi ubengezi bezogcwala eclinic okungenani asibathole beyamaqoqwana eindaweni zangakubo sibanikeze imithi kwezinye indawo ke besizwa umunye upartner wethu uBroadridge nazo ke imoto zezempilo ebezikhona ama mobile bekuthi uma bengayanga ukotracer abantu baka COVID bese benza ke appointment bethi sicela ukuficana nawe endaweni ethile kuze sizokunikeza amaphilisi akho sikuthathe negazi uma kukhona igazi okufanele ukuthi lithathwe. Ngidinga ukushayela elikhulu ihlombe nenza umsebenzi omkhulu kakhulu lapho. Siyabheka nje ukuthi nibalethela nje emakhaya on their doorstep umsebenzi omkhulu lapho ufuna ukuthi sinincome ngawo. Siyazi ukuthi kwezinye izimo nibuye nisebenza ngaphansi kwezimo ezibucayi njengoba besuka na kwi-COVID ukuhlangana nje nabantu abaningi nakho bugcine kubeka engcupheni umsebenzi wenu but ngifuna ukubheka la ungqongqoshe wezempilo kuzwe lonke uDokotela uJoe Phaahla uyazwakala emasontweni adlule ethi impela i-COVID-19 ukhuvethe lo luzoyiphazamisa kakhulu imizamo yokulwa nalo igciwane lesandulela ngculaza mhlambe ngisafisa ukuthola nje ukuthi mhlambe ngako lakho uhla ngothi ukuthi nokwakuphefumula lapho kuyiqiniso kakhulu kuphazamise kakhulu ukulwa njengoba beseshile ekuqaleni sasho ukuthi nokutesta kwehlile uma kwehla inamba zabathestwayo kusho ukuthi bancane abantu esizokwazi ukuthi sibaqalise imishanguzo kuyasiphazamisa ke nakuma target esisuke sibekelwe wona sibekelwe inhlangano zomhlaba ukuthi fanele abantu sibanikeze amaphilisi kuze kubonakala ukuthi indlela yezempilo iyasebenza for iking cetshwayo nane South Africa yonke kufanele ukuthi sibe sesibafakile abantu abangaka emaphilisini ngoba kuyazi ukuthi abantu libaphethe igciwane so kufanele ukuthi bavikeleke bangashoni isikhathi singaka so okwangempela siphazamiseke kakhulu thina nje njengeking cetshwayo asikayireach le target uma uke wakwezwa cebe khulu ngayo leka 1990 target mhlasimbe uke wezwa kukhulunywa ngayo so asikayireach ngoba ku 2018-19 sasithi hayi sesiyayishaya intambo sithi by u2020 December zobe sesishayile kwavele kwenzeka lento ke abantu bahamba abantu abaningi nje bahamba ngababikho district noma ekhungweni zezempilo bathatha imithwalo ngoba angithi uyavala umsebenzi abanye bahamba baphindela emakubo sasala ke manje isikhala sesingazi ukuthi sizosicwalisa kanjani ngoba kulokhu kuhambe kancane kanjalo kuyasiphazamisa kakhulu ekuthenini sikwazi ukuthi sifinyelele kuona wonke umuntu odinga usizo lwezempilo. Umbuzo oqhamuka emagalela omunye uzothi mhlambe ezinye izinto ke kubukeka abantu besilisa bemadolo nzima bemanqikanqi ukuthi basondele ekhungweni bezohlolela izifo enhlobonhlobo kuyiqiniso ke lelo njoba ngisho ngayo kusiphi isikhungo njengamanje sezempilo uzothola ngabesifazane abagcwele
Kodwa ke khona leyo perception noma kuleyo nkolo lezo abantu besilisa uthola ukuthi bathi bona hayi umama wasekhaya hayi ume HIV negative nami hayi okushuthi nami hayi ngi-right nami ngi-HIV negative. Ungathini mhlambe kulowo muntu umqinisekise noma umtshele ukuthi hayibo ukuthi upartner wakho u-HIV negative akusho ukuthi nawe usu-negative. Umuntu akahamba oyihlolela yena. Hayi impela nje sicizelela kulokho ukuthi awukwazi ukutestelwa omunye umuntu noma yena angaba positive noma abe negative akuchazi ukuthi nesakhe status esifana nesakhe ngoba singabantu sehlukene ihlukene nemizimba yethu. So nje kubantu nje abawobaba wobhuti zinsizwa sithi nje hambani bakithi nozizwela ukuthi ninalo yini leli gciwane ngoba ngisho sekuthiwa awunalo igciwane mawuthola ukuthi awunalo igciwane sisenawo ama condom sesinele linye futhi iphilisi elithiwa PrEP edliwa abantu abangena i-HIV. So ukuze uyivikele uyakwazi ukuthi ulidle ubese uthola ukuthi akuselula ukuthi ngene i-HIV mawudla lelo philisi. So nje ukuyo test uyithola ukuthi upositive kuyakusiza ukuthi uqalise imishanguzo ungakaguli. Ukutesta uyithola ukuthi negative kuyakusiza futhi ukuthi ukwazi ukuthola naleli philisi elizokuvikela kwisifo sengculazi. Phela khona ukugcina nje ngifisa ukuthi udlulise mahlabangane la ngizafisa ukuthi usithintele nje kuleyo ukuthi COVID-19 bakithi akakapheli nanokubakhuthaza nje abantu ukuthi abahambe boyigomela lo mgomo nanokuthi baqhubeka bayigcine imiso yemisiwe nemithetho yokunqanda ukusabalala kwalo COVID. Hayi kunjalo cebekhulu sisho njalo nje siumnyango wezempilo sithi i-COVID-19 isasekhona isabagulisa abantu zisekhona inombolo ekhishwayo insuku zonke kusho ukuthiwa bakhona bathelelekile basekhona futhi abantu bayashona. Siyacela mphakathi wakithi omuhle ukuthi nje lapha enihlangene khona ayifakwe imask, lapha enihlangene khona akube khona ukuqhelelana ngalendlela uhulumeni asho ngayo ukuthi asiqhelelane ngayo, sikwazi futhi ukuthi siwash izandla sisanitize izandla. Ngijabulile nje umsakazi ngena la nangisanitize ngabona ukuthi impela nisayibambe kahle le ka COVID-19. So sithi nje abantu abenze kanjalo okakhulukazi ke umsakazi esingekubalekela ukuthi abantu abagome ukuvikela okukhulu kuzovela emgomeni wa COVID-19. So abantu abahambe bayogoma bengesabi ngoba kwesinye isikhathi ngingakhuluma nawe cebekhulu ngithi ayi mina ngeke ngigome kodwa ngale ngemumva sengigomile uzosala wena ususele wedwa ungagomile kanti abanye sebegomile bakhuluma ngomlomo bese beyokwenza okunye ngemumva. Asambeni bakithi siyogoma nani ngiyathemba nje nawe umsakazi usuwagoma ngithi sengagoma. Cha kukahleke Magalele kahle njengengonyama sibonga kakhulu isikhathi sakho siphezulu ungadinana ngelinye ilanga. Sibonga kakhulu. Uyena ucabawa kaMtshalo kuyena ubhekelele izifo ezithathelanayo ngaphansi kwaumnyango wezempilo esifundeni senkosi uCetshwayo. Sibonge nje siphinde futhi sihlangane ngokuzayo. Ake sibheke isimo sezulu. Nina bakamkhumbi igudluka sibona magumgedlela ziyagoqwa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.